lana uright bese yayiphasisa. Ingakho ke nale ngoma le isibangwa kangaka. Ingakho nje ngithe ngithi nginami ngijabulela emakhaya ngathi ngiyabheka hawo. uBig Zulu naye uthi ubabulala nami ngase ngithi no ngoba vele nayo ke le futhi why amadumba ahamba phambili le wayihoxisa. Kodwa ke kulungile. Yabo. Umfoka Majola bafowethu benginayi la e-studio kwi Select Africa TV. Bhuti wami kukhona okunye emhlawumbe ngabe kuyasala. Engakusho futhi sengibonga nami. Abantu mabethanda ingoma yami abangivume. Ukuthi bengene ngani. Abangivume. Ngoba ngithi nje ngithe ngabona isiqeshana sika Big Zulu. Ethi mama ubabula yona njalo yona le futhi engazi ukuthi kanjani. Bathi la ngomdala yakuthi kanti ihit. Bayithanda abantu. Abezi ngani pho kimi. Bazoyicela. Babe beyeza phela cha amacingwana hayi le ngoma le masingayicula sonke mangibheka futhi ngathi wonke umkhakha nje umusic uzoyicula le ngoma. Kodwa kungcono umuntu uma ezile ezekweni. Hayi bese ngibonga bafowethu ngesikhathi senu. Batshela abantu ku Facebook utholakala ngobani? Facebook uma uthe nje Mxhashazwa Majola uzosutholakala mina. Ku WhatsApp ngitholakala enambeni ethi 072 558 40 47. Ngiyayiphinda.